they did not see him as a prophet of God. Hallelujah. And that's where Jesus said in his hometown, a prophet is without honor. Malbonge kamalengosi. Hallelujah. Amen. Fana nomuka nomfundisi. Umuka nomfundisi uba umyeni wakhe ekhaya kodwa enkonzweni akaseyena umyeni wakho, is a man of God. Noma athiwa nisuke nicasulene ningakayikhuluma indaba, but once he stands here, he's your prophet. You must receive from him. Malibonge igama lenkosi, as a man of God. So that's why kunzima ukugana umfundisi. Alibonge igama lenkosi. But we are grateful to God for your mfundisi. You are such an amazing gift, not only kuma DEC kodwa emzimbeni kaJesu. And we are praying ukuthi uNkulunkulu preserve ukuphila kwakho, akusustain. I know ministry can be tough sometimes. Uthwala inhlamba uyithwalela abantu uNkulunkulu akunikeze bona, and sometimes nabantu akunikeze bona uNkulunkulu oshayelwa bona bahlanganyele nabantu abakuthukayo bangakudefend. But we keep on pushing. Akekho othe sebeka isandla egejeni abuya abheke emuva ufanele umbuso kaNkulunkulu. Iministry ayekho. Alibonge igama lenkosi. uPaul uthi, behold, I'm going up to Jerusalem, not knowing what will happen to me there. Only that the Holy Spirit has testified in every city that imprisonment and hardships await me. Then he says, however, none of these things move me, nor do I count my life dear to myself, if only I may finish my race with joy. NIV, however, I consider my life worth nothing, if only, but my aim is to finish my race and to complete my task, the task of testifying to the gospel of God's grace. So we appreciate you, mfundisi. We appreciate ukungalali kwakho ukhulekela ibandla likaNkulunkulu. We appreciate your sacrifices, sacrificing isikhathi sakho, isikhathi sefamily yakho for abantu bakaNkulunkulu. May God richly bless you, enlarge your territory, increase you and multiply you in Jesus' mighty name. Siphinde simshayele izandla. The leadership of this church, obaba, omama, insizwa, intombi, zonke inceku zikaNkulunkulu ezikhona, ngizwile umfundisi befundise bala umfundisi uNgcobo mangathi ngizwe kahle bani Congo. Amen. Hey, naku sengena kofuza. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anigcine. All the guests kamfundisi Mphemba Godide siyakubingelela. Wonke nje umuntu oyiguest uzizwe ubingelelekile egameni likaJesu. Ngokwama protocols ala ekhaya nami ngijoina esibingelelweni umfundisi abingelele ngaso. Amen. Ngiyanithanda ke bazalwane. Alibonge igama lenkosi. Awu naze nangibandela bo. Awuthi umakhelwane uthi wabanda kangaka makhelwane. Awumphiwe into mfundisi. Praise the name of the Lord. Turn with me to the first book of Samuel. Sibongile Khabazela. Ugusi nikeze introduction. Praise the name of the Lord. This passage. God is so amazing. God is so amazing. First Samuel chapter 1. Because of time, verse. Let's focus on verse 19 and 20. Then amanye ke sizobe sesingena 19 and 20 kanye no 24 to 26. Yeah. Samuel okuqala chapter 1 verses 19. Bavuka kakhulu bakhuleka phambi kukaJehova. Babuya bafika endlini yabo eRama. uElkana wamazi uHana umkakhe. uJehova wamkhumbula. Kwathi sesiphelile isikhathi uHana wakhulelwa. Everybody say the Lord remembered her.
Everybody say the Lord remembered her. Okay, thank you. Wathi sesiphelile isikhathi uHana wakhulelwa wazala indodana waqamba igama layo ngokuthi uSamueli ethi ngimcelile kuJehova. Verse 24. Eseyilumilile wenyuka nayo enezinkunzi ezintathu neifa lempuphu nemvaba yewayini wayisa endlini kaJehova eShilo umntwana esemncane. Wayendlini amcela kuyo. Uyi-underline leyo. Wayendlini amcela kuyo. Yes, ngoba abanye bacela endlini kaSimakade sibeze sebebonga kwezinye izindlu. Yes, qedela. Bahlaba inkunzi. Awusuka. Bamisa umntwana kuEli. Naso. Wathi, Enkosi, kuphila komphefumulo wakho Nkosi yami, njengowesifazane owayemkuwe lapha, ekhuleka kuJehova. Ngamkhulekela lo mntwana. uJehova unginikile lokho engacela kuye. Ngalokho nami ngimnikele kuJehova. Zonke izinsuku zokuphila kwakhe unikelwe kuJehova. Bakhuleka kuJehova khona. Lelami lithi, and she said, "Oh my Lord, as your soul lives, my Lord, I am the woman who stood by you here." Ukubane kuthiwa bengathiwa angihumushe ngale ndlela engizwa ngayo bengizothi I am that woman. Him, oh thank you Queen. Him Lord. Praise the name of Father. Your word is living and active, sharper than any double-edged. Speak to us, minister to us. Nezwi lakho nguJesu Yesu Kristu, anoint my lips of clay in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Bazalwane, ni right kodwa. Mina nje bafowethu uamen ke ngiyayicelela nje umthetho wami. Ma abantu bengincisha uamen bangincisha into enkulu emhlabeni. Malibonga igama lenkosi. Ni right kodwa. Awumthinta umakhelwane wakho uthi makhelwane ukulunga ikhamba kahle kodwa. Kulungile kodwa makhelwane. Malibonga igama lenkosi. Praise the name of the Lord. Kukhona into that grabbed my attention as I was reading this passage. Eshiwo yilama verse esiqale ngawo uthi they bavuka ekseni bakhuleka kuJehova base bebuyela emzini wabo eRama bese lithi uElkanah knew Hannah his wife bese lithi and the Lord remembered her. So when the author, when the Bible says, and the Lord remembered her, it seems like there was a time where God had forgotten about Hannah. Mawilalela lendaba kuthiwa uJehova wamkhumbula kungathi there was a time where khona uHannah uJehova wayemkhohliwe. Malibonga igama lenkosi. So now, as I was meditating on those words, the Lord remembered her, and I was asking myself, God, was there a time where and the Lord quickly showed me something. The author was speaking in language, yes, situation. Because every situation in a language, in a limi lwalo, sonke simo sinolimi esilukhulumayo. That is why even faith, there is a language of faith. Ukholo lunolimi lokholwa, so that whenever you encounter situations, awuzukhuluma language yes situation, kodwa uzokhuluma language yokholo. Ngoba ilanguage yokholo inamandla ngaphezu kwelanguage yes situation. In Hannah's situation, ilanguage yes situation yakhe yayithi forgotten by God. Ilanguage yemeko yakhe yayithi uNkulunkulu ukhohliwe uwe, uNkulunkulu ukulibele. But there is something I love about this woman. Ukuthi noma ilanguage
ithi uNkulunkulu ukulibele. Kodwa makiwa eShilo, uHana wayengahlala ekhaya. Naye uHana wayithatha umnikelo wakhe, malibonga igama lenkosi, anyukele endlini kaJehova. Kodwa bakithi ngiyashumayela manje, sijahile ukuthi wesijahu2 kunedili. Ngicela ningisize ngo-amen egameni likaJesu. uHana naye wayithatha umnikelo wakhe, bambone phuma. Naye Hana uyapi? Ngiyandlini kaSimakade, ngiyaShilo. Wenzani eShilo Hana? Ngiyokhonza uJehova. Uyomkhonza ngani? Anginalutho esandleni, kodwa umphefumulo wami mbonga uJehova. Noma ngingaphethe lutho, bongani uSimakade ngokuba umusa wakhe umi phakade. Hana ziphi ingane ngoba uPenina mayendlini kaJehova unereason. Penina had a reason to go to the house of God. But I'm talking to people here who will worship God noma izathu zingekho. Yazi laba bafomali kakhulu bathule ngesupport omkhize yedwa, mhlambe nawe uyangizwela ukuthi awuyivesi lami mfundisi. Ake ngibuye kulaba bangapha, nithule ngathi se-library, ni right ngala, nikhona ngapha. Bayomuswane memeza ekhuphuka phansi nomnikelo wakhe, athi bongani uJehova ngokuba muhle, athi umusa wakhe umi phakade. Bathi yini Hana ngoba umntwana akekho, athi ngimbonge ngangenzele khona, ngimbonga ngalokho ayikho ngoba He is God. Answer. He is God even when engenzi lutho. Oh Nkosi yami. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Hebrews says, without faith it is impossible to please God. For he who comes to him must first believe that he is. Before he is a rewarder, he is. Before he answers your prayers, he is. Before akunika umsebenzi, he is. uNkulunkulu enginike izinto, uNkulunkulu engakaphenduli. Ngifuna ukuthi kuwena Sikananda, thina ma worshipers Queen, thina ma worshipers asilindi size sikhishwa kwi-situation before sidumisa siphakathi sithi hashi nenkweli yalo ukuyisela olwandle, sisho umlilo uvutha, sisho izinto ingahlangani, sithi mbongalo uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Bongani uJehova, bongani uJehova, bongani uJehova ngokuba muhle, umsa wakhe olabashanda. Ya umsa wakhe umi phakade. Bongani uNkulunkulu wawonkulunkulu ngoba umsa wakhe umi phakade. La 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 la. La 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 la. Ya. Bongani uJehova ngoba muhle. Umsebenzi angawutholi, kodwa bongani uJehova ngoba umsa wakhe umi phakade. Izinto ayikahlangani, kodwa bongani uJehova ngoba umsa wakhe umi phakade. Ya. Umusa wakhe umusa wakhe
Nawusibona nje, nawusibona siumsebenzi womusa, nawusibheka nje ingenxa umsa wakhe. uJanuary ufikile, wafika noFebruary basinyakazisa, weza noMarch ethi uzoshiya siqediwe, but we are still standing ngoba umsa wakhe umi phakade. Bongani uJehova ngokuba muhle. His mercy endureth forever. Bongani uJehova ngoba muhle. Lalela shesi, uphenina mayendleni kaJehova, uhamba uqhuba abantwana, uthi ngizobonga Nkosi ngoba ungiphena ngusiphokuhle nalokho kuhle ngiwe, wangipha nosikhumbuzo nomandla kayise. Amanye amagama ezingane aqhoshelwana. Alibonga igama lenkosi. Uke waba sesimweni saze sabranda isimo, sakudefine. Kodwa uphaste, uexplode, uqhume phakathi kwesimo esizama kuthiwa uHana oyinyumba. Kuthiwa uHana oyinyumba, kodwa ezwakala uHana ethi bongani uJehova ngoba muhle, ngoba umusa wakhe umi phakade. Hana is bleeding. Hana is in pain. Hana is humiliated. Hana is in shame. Kodwa kulihlazo, kububuhlungu, kukuhlanjalazo, kukushayeka, kukukopha. Wathi bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. I want us to close now, but I don't want to close without touching the fact that it was not the devil who was the cause of Hannah's pain. It was not the devil who was the cause of Hannah's pain. It was God. It could have been better if the Bible never told us. It could have been better if it ended by saying she was barren. But the Bible, well, goes to an extent of saying, of giving us the cause of her barrenness. It says because the Lord, because the Lord had closed her womb. So if Hannah was in pain, it was the Lord who was the cause of that pain. So if Hannah was in shame, it was the Lord who was the cause of that shame. In Akosiata, if Hannah was in humiliation, it was God who was the cause of that humiliation. Sometimes God will allow you to go through humiliation, will allow you to go through pain. Kepariata indumiso yakho izalwa kulobo buhlungu. Indumiso yakho izalwa kuleyo pain. Shakarabata. Oh, yeah. The right state of worshiping God
is in your brokenness. When situations have broken you, remember phela lencebo sinayo iseyitshenze bomba ukuze ubukhulu bamandla bungabi. We are hard pressed on every side, but we are not crushed. We are struck down, but we are not destroyed. We carry around our bodies the death of Christ, so that even his life will be made manifest in our mortal bodies. Kelabashataya. Siphethe impawu ikaJesu. Siphethe impawu ikaJesu. Siyashaywa siyaphambili. Siyahlushwa siyaphambili. Siyasingelwa siyaphambili. Izinto ziyenzeka siyaphambili. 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 Siyathukwa kodwa siyaphambili. Basibiza ngawonke amagama kodwa siyaphambili. Ngoba mkhulu kithi kunayo sezweni. Mawujehova mingakithi ubani ongamelana nathi na? No weapon formed against us shall be able to prosper. Shakaratosia Rebekeria Sakatabaya Urabakata Bosia Keleberia Kasha Urakata Sotaya Kalibra Sotabaya. I'm going to Shiloh. What are you doing there? I will worship the Lord. Which God? The one who has closed my womb. Massive value nguye. Sizofulwa uye futhi. Massive value nguye. Nomelimaza uyapholisa. Makabaya mayabulala uyaphilisa futhi. Kamosiata Ali Makabasia ubani kade njengawe dwala laphakade dwala leminyaka dwala lensindiso mafunga angajiki anamashando yalaha Zukarapatosia. Then, so Hannah never changed the altar because of delays. Hannah never went to abanye uNkulunkulu because of God's delay. Hannah was consistent. Athi ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela uzongihola ngesu angiseke esulwini ibonge ukuthi ungiholela kuphi,
But though darkness may seem to hide his face, ngizobambelela ezithembisweni noma ngasayibona indlela ngiyamethemba ngoba ukholekile othembisayo. Ukholekile othembisa. Sesiyathandaza. Oh noma usungama ngenyawo, it's okay. Sesiyavala, sengiqedile. Noma ungama ngenyawo. Ulabashada ya. Kuthe uHana Siphile ma esethole lo mntwana uSamuel ethi lo mntwana ngamkhulekela. Lo mntwana kavelanga enyangeni ukuba bekavele enyangeni bengizoyinyanga. Lo mntwana ngamthandazela. Umntwana wesethembiso, lo mntwana womthandazo, uyiproduct yomthandazo, uzogcinwa umthandazo. Ngoba izinto asithole emthandazweni sigcinwa umthandazo. Hallelujah. Yakhe ibhizinisi lakho ngomthandazo. Umthandazo uzogcina ikhaya lakho. Yakhe ikhaya lakho ngomthandazo. And prayer will preserve your home. Shana na khona mandla la. Khona mandla la amangalisayo. Khona mandla la amangalisayo. But there is power. There is power here. There is power. There is power here. Kodwa ngimthanda uHana ma eseya phambi kaEli ethi yimlo Eli. The very same woman owathi udakiwe yimlo. The very same woman obekhala kwisizini edlule. Angisakhali manje. Ukhala awukodwa liphi ibandla. Oh kodwa liphi ibandla. Angisakhali manje. Ukhala kuphelile. Isizini yokhala idlulile. Angisakhali manje. Mangikhala sekuyizinyembe zenjabulo. Sekuyizinyembe zokubonga. Sekuyizinyembe zasithi ukuba bewungenathi. Ukuba bewungenathi. Had it not been for the Lord who was always on my side. Ay. Asakali. Awuchithi umakhelwane wakho. Uthi asakali manje. Khala kudlulile. Khala kudlulile. Ukhala kudlulile. Asisakali manje. Asakali. It's time to celebrate. Noma ungakabambi lutho. Celebrate. Noma ungakabambi lutho. Celebrate. Asakali manje. Asakali manje. Do something, Baba. Asakali manje. Isizini yokhala. Sijikile izinto. Sijikile izinto. Sijikile izinto. Open your mouth, open your mouth, open your mouth. Asakali. Sakarabatos. Inabakarabashiata. I am here to declare ukuthi season yokhala is over. Over. It's over. Over. It's over. It's over. Usudisile isilaphi ngokuhle. Ubahlisile abanamandla. Waphakamisa abantu kaza. Yimlo. Yimlo bekhala. Yimlo behlelwe imoto. Yimlo bekwi-accident. Yimlo. But angisakhali manje. Manje sengiyacelebrate. Awuthi yimlo. Now
So thi nje kancane ube nelikahani. Ungavuli ngizokufundela. Kodwa ngathi bese ngalifunda ngesizulu. IsiZulu sina that thing. Uthi kuhana libi ihubo likahana. Nanti. Uthi inhliziyo yami iyathaba kuJehova. Funda siphile mina ngizonanela. Inhliziyo yami iyathaba. Ngizothi kunina isizini yokwethaba. Ay. Kade ukhala isizini yokwethaba. Sulinyembezi. Hallelujah. Isizini yentokozo. Oh, let me help you. Ungasayikhalela izinto ongayitholanga ku2025. Jabulela lezoyitholile. Because sometimes sikhalela izinto esingenazo esingayitholanga size sikhohlwe yilezo uJehova senze lezo. Oh, by the way. Unyaka usuphelile. Awukapheli unyaka. We're left with few weeks. Oh, let me help you. uJehova ngenza ku2 weeks into angenzekanga ku10 years. Abakholwa ngapha ngizame ngalo. uJehova ngenza in 2 weeks time into engenzekanga ku10 years ago. Remember, God is the restorer of time. Oh, Namasha. There are 2 things that you need in this life. Number 1 is restoration. Number 2 is speed. Can I have 3 or 4 people standing here? Quickly, please. Anyone? Nimen face this direction. You will take a step. Awumi ngathanga yini. Nose niyo mhlambe nime lapha ngakushesa. Noma nime niqondane nomama la. Go. I said go. Said you don't stop. You don't stop, you go. You know, listen. Abangilaleli laba bantu. Ngithe bami baqondane noma. Listen. Ngicela siqale phansi quickly. All of you, 4 of you, go. You know, this is what the devil does. I call this delays, where everything in our way is delay. And you see abanye abantu okanye nabo they progress. But what God does through restoration and speed, then keep on going. Slowly go. What God does through restoration and speed, He does like this. Speed is what you need to cover the years of stagnation and delay, to cover the years of pain. Oh, makabashatabayata. So when God answered Hannah, akamnikezanga umntwana ordinary. Ngicela abantu abala endlini ngoba bonke bayalifunda iBhayibheli. Mina sengikhohliwe. Ngoba namagama engane kaPhenina. So uPhenina noma ezala kangaka kodwa akazali to greatness. Ngoba into engaphiwe igama eBhayibhelini ayikho prominent, ayikho great. Kodwa uHanna wazala kanye, wazala umprofeti, wazala kanye, wazala umpriest, wazala kanye, wazala ijudge. Those years of delay, those years of delay, those years of delay. Inhliziyo yami iyathaba. Iyathaba kuJehova. Uphondo lwami luphakeme kuJehova. Uphando lwami luphakeme. Umlomo wami ukhamsile phezu kwezitha
Hayi aningizwanga. Ngokuba Whoa. Itelesingisi, I smile at my enemies. Keperia, may your enemies see your laughter. May your enemies see you rejoice. Smile at your enemies. Smile. Kungomusa awuqedwanga. Let's stand here, it's okay. No one is holy like the Lord, for there is none besides you. Nor is there any rock. Nor is there any rock like our God. No is there any rock like our God. Look, Bazalwan, there were times where your enemies came left and right to devour your soul. But the God, Yeshua of Israel, did like this. He said, not this one. Not this one. You can't touch this one. This one you can't touch. This one. Sometimes you went to bed tired and weary. You couldn't even pray. Amandla pelile. Afika amadimoni efuna ukuthatha advantage of your tiredness. Ukuthi ngoba uthandazanga aya-attack laphakama izulu idwala lethu laphakama lathi not this one. Not this one. This one is my chosen vessel. You can't, devil, you can't touch this one. You will only touch him by permission. You can't take advantage of his weakness. You can't take advantage of her weakness. Not this one. Utuani tualalet. Kushumos. Encwadini kaDuteronomy uthi idwala lethu alifani nelabo nezitha zethu siyakwazi awukodwa liphi ibandla nezitha zethu siyakwazi lokho. Open your mouth and thank God for his protection over your life. He's been faithful. He's been faithful. He's been faithful. Aspelelan and Felan. Aspelelan and Felan. We are not consumed. We are not consumed. Siyabonga umsawakho. Siyabonga umsawakho. Aspalaga. Aspalaga. Umemuhle Nkulunkulu.
even in our failures and weaknesses. Ube muhle Thixo. Awuvumanga saba impango yesitha. The enemy came in like a flood, but you raised the standard. We are still standing because of your grace. Your mercies are new every morning. Shakatabaria sitalabayand. Shakarabadola sutabayanda labakaros. Shall we all stand? Ulabashando kasuya. Maksamega, it's okay. Ungasamega, it's okay. As I'm about to call the servant of God, izwa abanye bayaqiniswa baphiwa amandla amasha. The Lord is strengthening, He's giving you strength. Remember, He gives power to the weary. He increases the strength of the weak. Even young men will grow tired and weary. Youth will stumble and fall, but they that wait upon the Lord will receive their strength renewed. They will mount with wings like eagles. The Lord is saying you are about to mount. You are about to soar on wings. Your strength is renewed. Shakarabadasi dani adimasi. Kindandasi nini murielele. Hurikaratarasit. Hilini muriele. Ribirilie. Hurakandandasi nini munda.
Receive your strength renewed. The Lord is renewing our strength. The Lord is renewing your strength. The Lord is renewing your strength. You will never again be defeated by the things that used to defeat you. God is renewing your strength. God is renewing your strength. Oh, receive right now. Receive, receive, receive. I say receive. I say receive new strength. Receive, receive, receive. Receive new strength. Receive. Shakarabatosia katabai. If you want to be ministered to, Kemasotaya, just run to the altar. Come and stand here. Kelabaria Sutagabash. Boston Walaiki. If you want to be ministered to, Kelepresa Takabash. Ila Sakatabaya. Shekeretele Sukatabaya. Wow! Shabaria. Shabaria. Shakarabasutabaya. Ela Sakatabaya Namashikata. Kelabaria Sutabaya. Shabaria Katalabasiat. Receive your strength renewed. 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 Receive. Shokorobotolos. Receive your strength renewed. Shatarabatalos. Kereberia Sakatabaya. Receive your strength renewed. Receive your strength renewed. Receive your strength renewed. Receive your strength. Shakarabatalabasia. Shekerebetos. Urabashatalabasia. Urabashatalabasia. Receive your strength renewed. Receive your strength renewed. In the name of Jesus, we commend you to the love of God. You will grow and serve the purpose of God in the name of Jesus. Receive your strength. Rakapataya sutaya labashia. Renewed. Receive your strength renewed. Receive your strength renewed. Shall we stand on our feet and give the Lord a hand of praise? Let's celebrate Jesus. Let's celebrate Jesus. He's worthy. He's worthy to be praised. He's worthy. He's worthy. He's worthy. He's worthy. He's worthy. He's worthy. He knows your sacrifices. He knows your pain. He knows your sacrifices.
Shakarabados. Shekeberia sutaya. Liparia katos. Shakarabatomias. Ila masakata paya na mashiakata. Sokoroto lobosiata. Shabaya Rakatos Shagarabatos Yatalaba